Sanibonani, Zoyeza uKotoyi futhi khona othe akazwanga kahle. Yabonanga kahle. So nayi indwangu yami le. Ubude bawo u-60 centimetre. Mase ngiyigoqe kanje izoba u-30 centimetre. Angithi uyabo, ngizosiya ikotoyi engiyigqokile ngala. So ubude u-30 centimetre kanje u-20 bani, u-24 nga-add-a-ke i-soy allowance mhlawumbe kube u-25 bese ngiyigoqa kanje okwesibili shuthi isiwubani, isiwu-12 unga-add-a uzobona nawe ukuthi eyakho i-stretch-a kangakanani ngoba ukunwebeka lezi ndwangu akufani yabo. So njengoba ngigoqile ngithe u-12 centimetre laphana ngizomaka bani u-17 centimetre ngisebenzisa ama-centimetre bese ngifaka ichashaza laphana yabo. Njengoba bengidweba iphethini bese nginyuka ngala la okugoqeke ngakhona ngizonyuka ngo-20 centimetre base nakho ngibhala ichashaza lakhona. Base lapha phezulu ngizongena ngo-1.5 centimetre no-half walo i-centimetre. Base-ke ngiyahlanganisa-ke lawa machashaza ami amathathu njengoba ungibona nje. Ngiyawahlanganisa angithi uyabo, ngithi uyabona ukuthi kukanjani. Ngithi uyabo, ngiyagqamisela khona uzobona kahle. Base-ke ngasiye lokhu engakudingi yabo, ngasiya lapha uzohlanganisa umugqa oqondile ngala ongathi nje udweba iqanda la umugqa wakhona la ngisiya khona. Fanele noma usowuthunga uwuthunge kanje kungabi namakhona lapha, kungabi indawo ecijile mase uthungile ngoba ngeke siphume kahle isigqoko. Angithi uyabo uphisa owodwa-ke lo. Ngisazokukhombisa uma usika uphisa owodwa ohlangene yabo. Sengizosiya-ke kanje omunye uphisi futhi ofana nalo yabo. Ngizothunga-ke laphana yabo la ngiphina khona ngizothunga nje, ngiwathunga nje uqale nje uthunge laphana. Mina ngiqala ngathunga la okuqonde ngakhona yabo, la ngithunga khona njengamanje. Ngithunge khona kodwa ungakuthunga nje kanye kanye uthunge la uyophuma ngala yabo. Sengithungile-ke ingabi uyithunge kahle base uzoyilokhuza kanjena yabo. Uyasilungisa-ke kahle isigqoko sakho samakhaza angithi uyabo. Usuba nento ekanje base uzoyenza kanje. Uzophina-ke lapha uzobamba le ndwangu le engakathungeki uyihlanganise yonke uyibambe ngophini mase uyathunga njengoba ungibona nje nami ngenza. Ngithi uyabo, ngiyathemba ubonile ukuthi ngimise kanjani lapha. Ngithi uyabona ama-seams lawa aqondene lama-side seams. Ngithi uyabo, uzothunga-ke kanje yabo. Uzothunga kanje uzophina nje uthunge. Ngithi uyangibona nami ngiyathunga la, ngiyathunga bese uqedile-ke unganciphisa uma kuwukuthi kunendwangu eningi esele base uya-overlock noma uzosebenzisa u-zigzag, isitishi esiwu-zigzag emshinini wakho. Ya, uzobe usuqedile-ke isigqoko sakho samakhaza. Angithi uyasibo, ngiya-trim-a lapha ngiyanciphisa kancane. Ngithi uyasibo ukuthi yiso leso usithunge kahle singabi indawo engathi icijile nje sibe kahle nje. Ya, ngathi nje uthunga ngathi nje udweba iqanda yabo, umbone
sakhiwe siqandwe ezinjalo basuthi ngathi yabo nasi sengisigqokile lesi sigqoko sami lesi siphinki, pink and blue angithi yasibo. Asikeni lesi esine-side seam eyodwa yabo. La ma-measurement engiwasebenzisile ekuqaleni iwona yabo, shuthi nje sengisike ×2 24 kodwa ubude kusafana uzogoqa kanje njengoba ungibona. Sengigoqe okwesibili angithi yabo shuthi uma kanje kobani 30 cm ubude ngiyagoqa kanje sekuzoba u-12 cm yabo. Ngigoqile ngathemba kuyabonakala-ke lana ukuthi ngenze kanjani yabo. Ngiwa ngawo 17 laphana centimeter, la ngizonyuka ngo-20 cm laphana ngingene ngo-1.5 cm njengoba bengiyenzile ekuqaleni. Mase uyadweba ngathi udwebe iqanda lapha, udwebe oqondile ngapha umugqa angithi yabo. Udwebe kanje yabo, udwebe kahle phela kube i-curve. Mase-ke uyasika laphana, akusikeki kahle angithi manje ngigoqe kaningi kaningi lapha. Uzosika kanje, sike nje le shape yakho iqanda le, sike ngathi ya uzosika nje angithi yabo. Yingakho-ke sengiqedile ukusika yabo, akusikanga kahle ngoba manje ngizosika kahle lapha ngiqondise ithi yabo, ithi yabo ngizokuvulela yona uyibone. Bese ngiqedile ukusika kahle laphana ngithi uyabona ukuthi bikanjani. Yileya phethini bengiyiseke ibe ophisi owodwa, uyayibona-ke manje ukuthi iwophisi ohlangene owodwa, shuthi izoba no-side seam owodwa laphana yabo. La kuvuleke khona ngizothunga khona mase ngiyaqhubeka-ke ngithunge la ngisiqedele ukusithunga angithi uyabona nje. Uzosithunga uzodinga phela i-stitch lesi esinwebekayo, ungathunga overlock uma ungenayo uzosebenzisa u-zigzag yabo. Noma ufake le nalithi le yokuthunga into ey'nwebekayo nayo iyasiza leyo nalithi le. Uma kuwukuthi unayo mhlawumbe umshini wakho unayo, khona le nto ekuthiwa i-stretch stitch, i-stitch esinwebekayo. Eminye imishini inayo leso sitishi esikanjalo yabo, siyasiza. Sengizoyenza njengoba bengiyenzile nje kulesi esinye isigqoko angithi uyabo. Bamba kanjena laphana, bamba kanjena, ihlanganise-ke bese ngiyathunga lapha phezulu lapha ngithi yabo la kuvuleke khona. Uthunge kahle ungabi namakhona la ilapha muhlanganisa lapha kungacijwa. Uma sicije kakhulu la emaceleni la angeke saba kahle mase usigqoka soba ngathi manje sinamakhona njengoba usithunge sinamakhona. Kufanele uthunge nje ngolayini nje uhlanganise kahle. Ngizochaza kanjani ngithi uyabona-ke nasi la lesi asiphumanga kahle lesi, asiphumanga kahle lesi. Kodwa ya nakhu-ke ngigqokile-ke lesi sokuqala engasenza. Ya ngiyabonga kakhulu ukubukela, la like, la subscribe. Thank you.